kubantu abenziwa uNkulunkulu kunezinto kuba yilindele kubo. Ayibo Nkosi. That is why ethi uNkulunkulu isiyoni lingakabi namhelo. Lingakahalela lazala ingane yomfana. Usho lapho uNkulunkulu afika khona esebenzile abantu kufezeke iceba lokuthi yini injongo kaNkulunkulu ngokwenza umuntu. Gijima ke nceke. Nansi imiyalo nezimiso nezahlulelo uJehova uNkulunkulu wenu ayala ukubani ifundiswe khona. Ukwenze ezweni eniyakulo ukulima. Ukuze umesabe uJehova uNkulunkulu wakho ugcine zonke izimiso zakhe nemiyalo yakhe ezibyala ngakho. Wena nendodana yakho nendodana yendodana yakho. Mana nje. Nansi imiyalo. uJehova akunika yona namhlanje. Wena nendodana yakho nendodana yakho kuze kwandise imihla insuku zakho umesaba uJehova. Ayibe Nkosi. Ngibamba indaba ethi uNkulunkulu uthi ufuna ukukhonzwa kodwa ufuna ukukhonzwa kanjani? Ayibe Nkosi. uNkulunkulu ke uyena onikeza ibandla imiyalo nezimiso nezahlulelo. That is why namhlanje sila kungenxa izinto ezisayiniwa uJehova mhla uNkulunkulu ekhipha leGibhithe uthi ayothi amadodakazi enimayibuza ukuthi kuyini lokhu. Hayi ake ngicacisele bazalwane. Ayibe Nkosi. Hayi ngicacisele bazalwane. Umhlaba udidwa indaba ethi abantu abaningi abambulelwanga ngale nkonzo. Babamba indaba eyodwa ukuthi lenkonzo ingenelwa kuphela ngokufaka abani. Asifundanga kanjalo. Amen bazalwane. Sindaba sibamba indaba ethi thina noma singamaXhosa singamaZulu noma ngaba iziphi izizwe ezicabangayo asizange sibe uIsrayelwani ngokwenyama. Kodwa uNkulunkulu uthi mhla ekhipha Israyeli eGibhithe ayingilalele into bexoxaza bemini. Wakhona umbuzo mhlawumbe ongathi phothi nasasekwenzani kuphi? Asibaphendula bezizwe bazalwane. Hayi asibaphendule bezizwe bazalwane. Thina njengamanje sigupha umkhosi ophumaphi kodwa bese sidlani ngoba lo mkhosi thina uJesu ugudwe vele siuhamba asuqalanga kuJesu. Hayi awuvuke lo mkhosi esikuwa namhlanje ngisho uJesu wayengafanga. Hayi mlalelani basha insizwa sixoxa kanjena labazalwane. Ngisho uJesu wayengafanga sasizogubha ngenxa yebandla ukuthi sikhishwe kuphi. Hayi nangalela lamakhehle efunda ngwalela nami ngisemncane efunda ubuze insizwa songena kanje eGibhithe ubanjwe indaba ethi phela siphumile eGibhithe ngoba thina eGibhithe siphume kulo izolo. Hayi lalela mzalwane lalela mawuthi uphumile eGibhithe usitshele nini? iGibhithe lethu thina imanje izolo saphumile le eGibhithe laliyizwe. So sigubha umkhosi siphume ngezono. Sangena sadla ukhetho. Emkhosini besugubhela vele ukuthi zithi incwadi kepha ngosuku olukhulu lomkhosi. Ngosuku olukhulu lomkhosi uJesu mhla izobanjwa uthi walalela uyenhle. Mhla izobanjwa uJesu ebethele kuthiwa usuku olukhulu lomkhosi wazi ukuthi namhlanje bazogubha umkhosi bamlalela endleleni. Uyabona ukuthi asuqala uJesu. Aya ngufunza. Ukhona emzalwane la. Naka ngempela mzalwane la. La uJesu lomkhosi ezonyuka eyogubha. Ayibe khulu Nkosi. Ube ngakafi angithi. Ube ngakafi uKristu. Lapho kuthiwa khona ilapho kwathi khona ngesikhathi babedla amawayini bedle yonke into ezithelo zomvini. Athi uJesu ngokuba nina ngisekhona nizodla isithelo somvini kanye nani nePasika nesinkwa uthi kodwa emveni kokumuka kwami awunaka uma ulele nayo mzalwane uthi kodwa emveni kokumuka kwami anisawukudla isithelo somvini kanye nani ngoba mina ngumvini wayiwona. That is why libandla saya top sukuyolanda igazi ngoba uKristu ehla wathi mina ngiyumvini wayiwona ngoba
igazi lalipresenta uKristu before afe. Iwayini lalipresenta igazi likaJesu epresent ngaleso sikhathi. Ngesikhathi esefile uKristu asibange saba ibandla elihambe liyolanda imigquso ethile yokudlisa abantu. Ngoba uKristu yena uqobo lwakhe mhla ebethele esiphambanweni. Ithi iBhayibheli ukuthi ebethele esiphambano kwaphuma igazi ngencane kwaphumani amanzi. Amanzi ayimele indaba ethi yonke into eseyithola egazini likaJesu sesiyakwazi masifusisa amanzi ajikabe yini ngokamoya nothi ngokwenyama ukuthi ulinde ured wegazi. That is fine. Namhlanje sizoshaya ingoma ekuseni siyothi ngingahlanzwa ngana igazi likaJesu siqondele kuphi emfuleni silandene emanzini silandene silanda izinto ezintathu igazi umoya ukuvuka igazi amanzi yini ukuvuka ayibekuni Nkosi amen. Sithola kanjani igazi? Lithi iBhayibheli ngesikhathi umpristi ngokamoya ingcwethi negama likaJesu ngokamoya lawo manzi asuke ngasona amanzi ajwayelekile sekuyigazi bethi iswayi masishaya ingoma siye emanzini suke abantu bayeswing samanzi endabeni abathi ixoxwemini ukuthi uma ungazalwa ngokwesisu sani ungewubona umbuso wezulu. Yingakho phela mzali makade ukwelinye ihlelo ungena la kuyaphoqa sifake emanzini. Hayi mzali ngifuna ukuthi ungafishale kuleyo ndaba. Hayi ngoba sifike sikuphoqa andaba inkolo yakho. Sithatha indaba ethi mhlawumbe wena wazalwa wrong wena mzali wami. Wazalwa manje ngizochaza phela. Umuntu uma ekhulelwa ingane ezotekezala nikona iqala ibe kuphi ingane ibisiphuma ngithi kuyenzeka ingane bese sifike kuyiphuma kuyingene kuyingene bazana sifana namanye amahlela hayi ngoba sindolo bengangizwa kaba bavakashile bazalwane ihlubalela ibandla ngoba inkulumo zabe ezizwa ifani nala uma umuntu eyobhabhathi siyozalwa mhlawumbe wena wafakwa kathathu wrong ngoba uzwale waphindela esibili wazwala phindela esibili yingakho nje uma umuntu eyobhabhadiswa bazobona abayemanzini uzalwa kanye ngithi uma umfundisele ukukhulela ukucwilela ngaki kodwa emagabeni amangaki elikayise elendodana elani akushuthi elayise elendodana moya wrong le ndaba siyibambe ngokuhlola incwadi mayithi uNkulunkulu okholwa njengokusokwani kwembhala silingisi lelizwe. That is why umuntu msokane uArchbishop uma ambulela lenkolo siqala simsemazini ngoba sibe singakholwa ubhabhadiswa landa. Amen kuNkosi. Amen bawani. Ngilinganisela amagama abantu ngishumayela abantu ngalibathayiza inkulumo zabanye abantu. Amen kuNkosi. Amen. Omunye umzalwane masixoxa ukuthi siyobhabhadisa manje. Uthi umzalwane ngophinda futhi. Bhabhadiswa kanjani? Homa bangishanga inkomishi la. Amen bazalwane. Amen. Bangenzani? Wathi ngiyaqala lo. Bokuthi kumele ngiyesifile. That is why ibalekile lenkonzo sixoxa ngoba umhlaba phandle uxoxa propaganda ongakazibona. Uyinika abantu kwanele. Umuntu okulenkonzo noyilalela umehluko bazalwane. Amen. Amen kuNkosi. Amen. Ilezi izinto ke athi kuze ncwadini ithatha uJakobe bethu 10. Mayisethi lapha esaqweni lapha esaqweni athi sibabe sakho masisethi nathi inyaro neyimiso nani oqala kuphela egameni likaJesu. Amen. Amen. uNkulunkulu uyabadinga abantu bazalwane abazolalela ngokukholwa basinde ngoba isikhathi esikhulu njengamanje isikhathi esinye. Amen bazalwane. Amen. Uma usakholwa unganaki ukuthi into efuna uNkulunkulu qaphela ngoba isikhathi esikhulu siyabheda kakhulu njengamanje. Ayibe uNkulunkulu. Yilona lo akalungisa ukukholwa kwakhe. Yilona lo akalungisa ukukholwa kwakhe. Ngoba wonke umuntu ithi iBhayibheli incwadi yesambulo
wonke umuntu yoma phambi kwesihlalo sobukhosi sokwahlulelwa kuthiwa incwadi ziyovulwa. Ngekuvula incwadi zomngani wakho, ngekuvula incwadi zimakhelwana wakho, incwadi ezovulwa ifayili yakho ukuthi wena olalo ngihamba inkonzo iziphi izinto obuzidla izokusiza ngani egcineni. Hayibo Nkosi. Amen. Jakobe 2:10. Jakobe 2:10. Mana sisuka lapha endabeni ethi uNkulunkulu nansi imiyalo enemiso nani? Nezahlulelo. Ayalo uNkulunkulu banenze njani? Qhubeka ke lapha. Abazalwane mabangakhetha abantu.